Sanibonani, igama uNkanyiswa kaZumsibongo. Umfana waseMpendle. Abamaziyo ke bambiza ubhuntsu kingaje ngephuzu matshitshi qomane. Sesikhohliswe kakhulu singabantu besilisa emamovini esiwabukayo, amamuvi aphesheya, incwadi ezibhalayo esifundayo. Yabona nje emamovini uyabuka umuntu wesilisa ejahana namantombazane, ejahana nje nabantu besifazane ke ngisho njalo. So ukubone nje umfana eyifuna ingane, eyifuna uthola ukuthi ebusuku ingane ilele, athatha isiginqa ekubo, afike ayiculele ingane engasewindini la kuba, afike ayiculele kahle, ivuke ingane, imbuke ewindini, ichameke ingane, kuvuke nabazali bengane, bachameke bathi oh is so cute, ucula kahle, bese bayabukana abazali beyidedela ingane iyekuyena lo mjida, bese nje kuyathandwana kube njaya. Into engekho, into engenzeki leyo. So nje sikhohlise kakhulu singabantu besilisa. So nje manje nathi sesenje sathatha leyo nto errong ukuthi nje kumele umuntu lokhu umjaha umculele umenzela zonke izinto, ungabi indoda, yabo. So nje abantu besifazane sebeze bangazi ukuthi kahle kahle yini ekumele bayenze, ngoba siyahluleka ukuba amadoda, siyimele sikhombisa ubudoda kubantu besifazane, siyahluleka ngempela. Waphela thina sadala, umuntu wesifazane akazange adala. Mawazi ke mawufunda iBhayibheli nomlando nje uzothola ukuthi umuntu wesifazane akadala, umuntu wesilisa wadala. So thina sasikhona vele kusukela kudala. So bona nje baxetshulwa uthina. So nje bafika as i-supporting system sikhona vele. So kuwumthetho wethu ke nje abantu besilisa ukuthi silide, sibe yithina esiphambili, sibe inhloko yekhaya. So nje ngenxa lama movie esiwabukayo, izinto nje ezibhalayo siyahluleka. So kunomfowethu la obhalile uthi yazi adlala ngami intombazane. Uthi ngibingelele enxamalala mfana waseMpendle, ngithemba uphilile. Yazi yadlala ngami intombazane. Siqala ukuhlangana, sahlangana edolobheni laseThekwini, ngabe sengithatha imfanelo zayo zokuxhumana. Ayi inkonzo yangempela because vele into ekumele uyazi mangabe nje uyindoda ugcwele ngalowo muntu, wenza sure ukuthi nje inamba yakho uyayithatha noma ngandlela thize ukuze nikwazi ukuthi nixhumane. Uthi sibese sixhumana ke, ngayitshela ukuthi ngiyayithanda, sathandana kanjalo. Awuzwa ke? Uthi yangitshela ukuthi isanda kuhlukana nendoda yayo enye ehlala emakhaya. Kumele uyiqapheleke leyo nto. Uyabona nje mangabe uyindoda, umuntu mangabe ekutshela ukuthi usanda kuhlukana nomuntu wakhe, kumele uqaphele ukuthi ungabi kahle nje i-rebound le, wena mfowethu i-rebound le. So mhlambe ezinye izizathu ukuthi why lo muntu edlale ngawo because ube i-rebound yakhe, ubengakapholi, ubesadinga isikhathi nje sokuthi ahile kahle aphole. Wena nje bekumele nje ekutshela kanjalo ukuthi nje usanda kuhlukana nomuntu wakhe kanje, mhlawumbe uthi ukumhlehlela kancane, ukuthi nje ukuhamba isikhathi kancane, ungajaha ukuba ukufaka inzipho kuyena ubese emathwandeni naye ngoba akakapholi. Yabo, awuveli nje umuntu uthi usuka kule relationship ujump, awuvele nje ujumpe kwenye relationship, udinga isikhathi nje sokuthi uphole kahle, uprocess kahle yonke into bese uba right, and then usungakulungela ukuthi uthandane nomunye umuntu. So uyaqhubeka kumfowethu athi yathi ayisayithanda inhlobo, shothi kusho le ntombazane. Uthi kanti angibuzanga elangeni, besixhumana njalo ku-WhatsApp cishe zonke izinsuku. Enye yezizathu ebange ukuthi le ngane idlale ngayo ngoba yabo lento yokuthi nixhumane njalo mangabe niyithandana, ake sithi mhlambe umunye uhlala eGoli, umunye uhlala eCape Town, mhlambe nibonana kabili enyangeni noma kanye. Asikho phela isidingo sokuthi nixhumane each and every day, niyafonelana, niya-WhatsAppana, niya-remindana nje ukuthi ngiyakuthanda zonke insuku. Cha, ayihambi kanjalo, ngeke ilunge leyo nto ngoba kahle kahle nje umuntu la ekhona, as long as ukuthi
uyamthanda nawe uyamthanda. Asikho isidingo sokuthi nje njalo each and every day mele ufone WhatsApp ngiyakuthanda like akazi yena ukuthi uyamthanda. So nje leyo nto nje lungaphela usuku ningakhulumanga aziphele insuku zibe u2 mangabe nixhumana nizoba naleso spark leso ukuthi okay niyakhetshapa yabona niyakhuluma kuba mnandi hayi ukuthi nje each and every day. Yabona nje umzali wakho ake sithi uyafunda mhlambe eCape Town, umzali wakho usemakhaya awumfoneli njalo umzali wakho uyena umuntu okuthandayo awumfoneli njalo. Mangabe umfonela uyazi ukuthi uyamthanda uyingane yakhe, so wena ke kumuntu wakho yini wenza leyo nto ukuthi umfonele njalo nixhumane njalo, because mawuyindoda futhi ke awulokhu uspend isikhathi efonini ulokhu ugxila ko WhatsApp ko Facebook zonke lezi zinto ezibambezelayo. Wena uyindoda unama goals empilweni kumele uachieve, kunezinto ekumele uzenze, hayi kuzohlezi nje usefonini ulindele umbhalo oqhamuka kumuntu wakho. Cha, ungayenzi leyo. So uthi ngiyivakashela ngiyithengela zonke izinto lezi. Uthando mfethu aluthengwa. Uyabona mangabe uthengela umuntu wesifazane izinto ngisho ngathi uyakuthanda but ngenxa yokuthi usulokhu umthengela izinto uzoqala kubuke ngenye indlela ngoba manje kube ngathi uthando uyalithenga, uyamsaba kahle kahle kumqonda njengendoda. Wena usuyamthenga manje umphathela izipho, uzoqala ilevel ethi ukushona phansi okuyinto engeyinhle ngoba othandweni awulithengi uthando. Umuntu umuthandana naye angisho ukuthi ungamthengeli, ungamthengela but akumele kube ihabit leyo ukuthi nje njalo nje umphathela izinto ezithize. Cha, niyathandana phela la awurent niyathandana. So uthi ngihamba 3 hours zonke uma ngiya kuyena. Isikhathi esidanga yaqhubeka ke ethi bese ngicabanga nokuyishada ngendlela ebengiyithanda ngayo. Mangabe ucheck amanye ama videos ami engikwenzile bengichaza lento ukuthi uthando bakithi alongakuhlanyisa, awungabe umuntu ohlanyisa uthando nje usuhlela nokuzibamba. Ngiyazi vele umuntu uma usamqala uthando luba phezulu kakhulu but as indoda kumele ube strong, kumele ube resilient, ukwazi ukucontrol ama emotions akho. Ungathi nje usanda kutholana nomuntu wena usuyagagamela manje njengoba usufuna ukumshada lo muntu awukakazi mhlambe nomndeni wakhe abakwazi kuba kodwa wena usufuna ukumshada. So nje amaphutha amancane abangokuthi othandweni izinto zingahambi kahle ngoba indlela nje ezabantu besilisa siyahluleka ukuzimela, siyahluleka nje ukuma ukukhombisa nje ukuthi abantu besilisa siyahluleka ngempela. So ingakho nje kunama divorce amangaka izo zonke lezi zinto labantu bayahluleka ukuzimela, gcine sekulida umuntu wesifazane othandweni okuyinto wrong. Wena nje as indoda wena kumele ube leader, umuntu wesifazane alandele ngemuva. Mangabe sekulida umuntu wesifazane ayikho leyo nto. Uyaqhubeka athi ke ngiyifonela njalo ngenxa yokuyithanda and ngeke ngithuke lama ukuthi wena Mjida wena obulokhu uyifonela lengane, uyifonela njalo yona ingakufonile uWhatsApp wena kuwena owenza yonke into ngenxani yothando. Uthando lukuhlulile ukulimanage kahle bese lukuhlanyisa nje. So othandweni siyafonelana hayi ukuthi nje uzohlezi kufona umuntu oyedwa. Cha, uthi ke kwesinye isikhathi ngithi ngiyafona ithi ibusy izongitshela uma isiqedile kwenza. Yabona mangabe umuntu ethi ubusy uzokutshela mangabe seqedile. Lo muntu ukhombisa ukuba mdala, ukhombisa ukwazi ukucommunicate kahle noma ngendlela efanele ngoba uyasho okwamanje usabambekile but mase ngiqedile ngizokutshela bese siyaqhubeka ke ungifonele mangabe ungifonela noma uyena mhlawumbe uzokubuye kufonele but nje ukhombisa ukukhula emqondweni ukuthi nje uyakwazi ukuthi acommunicate ngendlela efanele nawe. O mangabe kuthiwa mhlawumbe uthe ngisabhizi ayivale lapho, kuumsebenzi wakho, it's your responsibility njengendoda ukuthi umtshele ukuthi okay njengoba ubhizi ke kumele ngicela ubuye ungitshele mangabe usuqedile. So into ekumele uyenzeke lapho as indoda you wait, uyamlinda ukuthi aze abuye back kuwena mangabe seqedile. Hayi ukuthi uzolinda isikhathi kudlule 3 hours bese usuqedile lapho wathula nje. Cha, uyamlinda bakithi, uyamlinda uba nebackbone, indoda iba nebackbone. Uyamlinda ke aze abuyele kuwena. Makuthi kuphela usuku engazange abuyele kuwena it's fine, ayikho inkinga, uyalinda. Makuthi kuphela 2 days engabuyelanga kuwena
uyalinda mawuthi kuphela isonto engazange ubuyele kuwena, it's fine, ungamyeka kanjalo, siyeka kanjalo leso sidididi sentombazane ngoba kusho ukuthi vele asikuthanda. So wena uma ngabe uzobuyela kuyena ebethe uyena uzobuyela kuwena, wena usubuyela kuyena, ngisho athiwa kuphela inyanga yonke, at least yena uyazi into ebekumele ayenze wangayenza. So wena mlinde kanjalo noma ugcinisa umnyaka kanjalo, ushiye kanjalo. Yazi unesiphiwo, uNkulunkulu wakupha isiphiwo njengendoda, wena une-ability yokukwazi ukukhetha into oyifunayo. So wena uma ngabe uhluleka ukukhetha, umuntu wesifazane akuyena oza kuwena, wena oya kuyena. So unamandla amaningi njengendoda ukuthi nje uma ngabe umuntu ekubhedela, you move on, uye komunye umuntu o-right. And maningi mfethu, ngekukhohlisa, maningi amantombazane la ngaphandle a-right, alindele nje abantu aba-right, and lowo mathekeni awahamba ethandana nanombani ngoba ayazithanda. And amajida la ngaphandle ayahluleka nje ukwenza into efanele. Ngisho ngathi unemali, unemoto, unani, but uma uhluleka mfethu ukusebenzisa ingqondo othandweni, uyokushiya umuntu wesifazane. Ngcono uma ngabe uthothi uyakushiya but wenza yonke into kahle njengendoda, uyohamba ayothola omunye umuntu, but mawukuthi wena uwenza yonke into ngendlela, uzobuya back lapho mhlawumbe ispace sakhe sobe sesingasekho sesithathwe komunye, but uyobe seyisola yena ngobani wena wenza yonke into ebekumele uyenze, wayibhedeleni wahamba. So uyaqhubeka lo mjida ukuthi kwesinye isikhathi ngithi ngiyafona ithi busy izongitshela uma isiqedile kwenzayo. Okay, liyozula uphela usuku ingazange ngitshele ukuthi isiqedile. Lokho kungiphathe kabi ngoba ngiyayithanda le ngane, yinhle umzimba wayo okaBeyonce uqobo. Kahle nje mfowethu, le ngane wena kushuthi ubuthanda umzimba wayo mengayo mhlambe nekhekhelayo, but lezo zinto azanele othandweni. Hey, uyamdinga umuntu ozoklikha naye, umuntu ozothi mawuhleli naye uzizwe ngathi uhleli nomngane wakho, your best friend. Uyamdinga umuntu okanjalo ukuthi umzimba wakho umeke kahle kanjani, ikhekhe lakho limnandi kanjani. Lokho akwanele, yebo kubalekile nakho, but akwanele. So uyamdinga umuntu ozoklikha naye. So njengoba sengichazile ukuthi mangabe kudlula usuku lonke liphele engazange ebuye, wena musubuyela kuyena, uyayazi yena into engimele ayenze ukuthi okay, kumele ngixhumane naye lo muntu ngoba ngishilo ngathi ngizokhuluma naye. So mangabe ngabuyi kuwena back, enye sign leyo ukuthi akakuthandi lo muntu. So ngisho ngathi usekhohliwe-ke, but wena kumele ubuyele back, uzozakhumbule, uzobona ngokuthula kwakho kuzomcacisela ukuthi okay, kunento engimele ngiyenze kunento ebekumele ngiyenze kangayenza, so angiyenzeke. So yaqhubeka uthi kwathi ngelinye ilanga siya nayo etown, sisanda kuphuma nje endlini, yathi kunento eyikhohliwe endlini iyabuya manje. Okay, ibe isingibambisa ifoni yayo yagijima yayo endlini, ngayilinda emgaqweni. Ngithe ngisabambe ifoni yayo kwangena imessage kuWhatsApp wayo ethi nami ngisakuthanda. For sure nje leyo message iqhamuka kulo muntu abasanda kuhlukana naye, and I will assume ukuthi njengoba i-message ithi nami ngisakuthanda, kusho ukuthi nayo lethekeni le iyona ebisho oqala yathi ngiyakuthanda. So lo mjida naye wayesethi nami ngiyakuthanda. Kusho ukuthi kahle labantu basanalokho, basanda kuhlukana ngokusho kwalethekeni, but kusanaleyo nto ngoba kusanaleyo bond esasele, ngoba awukwazi ukuthi njengoba ngichazile ukuthi awusuku uthandweni ubugxuma kolunye. Cha, ngabe isilwane sangempela. Umuntu uma kade unaye isikhathi eside kuba naleyo bond nje eniyakhe naye engasoze yaxetshula umuntu, but kuthatha isikhathi ukuthi nje ukwazi ukumuvela kwenye indawo. So okay, ake size umjito uthini. Uthi-ke ngibe sengithuka kancane, ngashaya uvalo ngicikeka. Ngabe sengingena kuwona uWhatsApp wayo. Yabo lento yefoni kona lento yefoni iyinkinga kakhulu. Yabona uku-invade i-privacy yomuntu kuyinkinga kakhulu. Kodwa-ke naye phela umuntu loyo akumele abe nemfihlo uma ngabe uthandana nomuntu. Yabona uma ngabe uthandana nomuntu oyi-cheater, kuzohamba kuvele, ngisho athi ufihla kanjani, kuzohamba kuvele ngoba
uzolowe ngena ama-call, ngena ama-message, kuzomele athole indlela ukufihlela. So ugcineni ugcina umbonile uthalo. So uthi le message ibiphuma endodeni yayo le angitshela ngayo ukuthi bahlukene futhi akasayithandi. Ngibe sengizivalela umlomo wami. Okay. Sahamba sabuya etown, ngibe sengibheka ku-Facebook le ndoda ngayithola. Ngazi uyaphi ku-Facebook Nsizwa ngoba phela awuhlangene nalo umjida akahlanganise lutho nawe. Okay, uthi-ke ngayisendela zonke izithombe zami nale ngane siqabulana kunjaya. Uthi ngayisendela zonke izithombe zami nale ngane siqabulana kunjaya. Shuthi lo mjida obhale la usendela iflop nje mfethu. Kahle yabona enye into othandweni kumele ukwazi ukucontrol ama-emotions akho, ungavele nje ureact noma kanjani esimeni nje ohlangabezana nazo. Because ngiyakutshela yabo abantu besifazane abagili, sibabiza ngabagili. Umuntu wesifazane uwumgili, usazokugila, bayagilana. So wena kumele ukwazi ukuthi ucontrol ama-emotions akho, ube patient, ungavele ureact nje entweni manje. Processa kahle yonke into kahle and then uthatha ama-measures afanele. Hayi ukuthi nje uvele yabo nje njengoba ususenda iy'thombe la. Iflop leyo mfethu, iflop enkulu kakhulu futhi leyo. Futhi lo muntu ozwarisha ngayo le emakhaya wena unalo muntu la. So isikhathi esiningi unawe but wena uzwarisha ngomuntu ole kude. But uthi-ke uthi ngiyavuma ngaphambuka kuleso senzo. Nami ngangicasukile kwadlula uthi nami ngangicasukile. Ngempela ukuze ube strong mfethu kahle ukuze uphumelele othandweni kumele ukwazi ukuthi ube strong, ungareact nje entweni evela manje then you react wena ngoba uzogcina usuyisola. So wena iba strong, ukwazi ukuthi uthatha ama-measures afanele, ube patient. Umuntu wesifazane uyohleze kutesta, uyohleze kugila. So wena nje you must be prepared ukuthi indlela oresponda ngayo kube indlela right. So ukusenda iy'thombe nje mfethu kwaba yiphutha futhi ngiya-understanda ngoba nakho uthi uyaxolisa. Ingakho ngisungule le channel ukuze nami ngikwazi ukusiza, mhlawumbe kuzosizakala omunye umuntu la. Because abantu abaningi la ngaphandle bayastrugglisha ngempela othandweni. So that's why ngisungule le channel ukuze ngikwazi ukusiza abanye abantu abanalezi inkinga. Uthi kwadlula 3 days kuthe nya. Ngosuku lwesi-4 ngabona ngama-voice notes ku-WhatsApp wami aphuma kule ngane. Uthi yayingithuka ngayo yonke inhlamba ekhona emhlabeni, ikhala izinyembezi. Sagcina lapho ukuxhumana nayo. Wabe sethi yaze yangiphoxa intombazana, angisawathembi wonke manje. Yabona le phutha olenze la akumele uphinde ulenze. Kahle kumele ufunde. Yebo sabantu kumele uthi mangabe wenza into ufunde. So ngokuzayo you must be patient. Ungajaha ukureacta because basazokugila. Abantu besifazane bayagilana, abagili bayagilana. So nje uthi angisawathembi wonke amantombazane wabe seyigcina lapho. Kahle azingafi phela ngamvunye zonke. Umuntu uma ukuthi wenze iphutha akusho ukuthi wonke umuntu useyabheda. Usazomthola umuntu oright. Wena nje ube nebhadi la lokuthi utholane nomuntu obesasanda phuma othandweni ongakayiqondi kahle noma uyaphuma noma uyangena wasugacela lapho nawe. But nje kumele ukwazi ukucontrola indlela owenza ngayo. Yabo nje uma uthi uzicabanga nokuyishada bekuzoba iphutha elikhulu leyo ngoba benizohlukana umosha imali yakho yabo nje. So wena mangaba ufuna ukuphumelela othandweni, yabo amantombazane manje asehlakaniphe ngale ndlela yokuthi awasabheki ukuthi okay ucute noma uhandsome noma unjani, cha awasayibheki yonke leyo nto. Asebheka wena ukuthi kahle wenzani empilweni.